ngento eyenzeka ukuthi I phela inkinga abantu bangilwisa mangilokhu ngibuza njalo but ngizozama ukuguide uyayizwa lento leyo but abafuni ngibuza kodwa lento kumele beqala uku-understand manje ukuthi ukuxoxa kwabantu akufani kunomuntu okwazi ukuxoxa nje ukudalwa kwakhe njengami mina ame storyteller mina ngiyaxoxa mina nginezindaba bese kuba khona umuntu ongakwazi ukuxoxa kodwa uthatha indaba unayo kodwa engakwazi ukuthi ayixoxe njengoba mhlawumbe umbukela indlela ayifisa ngayo yebo lento leyo yeah njengamanje ngizobatshela ababukeli sesiyinqamlile i-video yokuqala bese siyayizama ngenxa yokuthini awukwazi ukuxoxa uhamba usala ake sibingeleleke nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalile lo muntu omemezayo awumemeze ngathi uyakhala uyalela uthi igula likajama lichithekile awumadoda nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentu lebanda ngodonga kwela kithi kwabheka uzolo lo bingelelayo nguprofessor ingwakanongoma esigudini sakwabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yalombukiso yalo noma uyaqala ukwethamela ingosi yethu le ngosi oyethamele how I ended up in drugs ngaphansi kwesitebele iMP TV1 la khona sosilanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni basebezosilandisa bezosixoxisa kabanzi ukuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni naneyinkinga nezingqinamba ababhekene nazo ezidakamizweni ngalokho sisuke sikwenza malungana ngqo nokufuna ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sifuna ukukhuza ukuthi abantu abangakangeni bengagcini bewela nabe ezidakamizweni ngokusebenzisa abafowethu nodadewethu ingakho ngelinye ilanga ngeke ngize ngisho kumuntu before size siqale nje episode uthi ngifuna umuntu ozobuka i-episode yakho ngifuna azalwe kabusha uma ke ngabe uyaqala uba ingxenye siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ibell le iyokanqeza uma khona isiqephu esisiposayo uyothi mawungena ngaphakathi uyobusuyitholela umkhosi wangalolo suku kunabantu abathi bona sebeyiskipha i-intro ngoba ngihlale ngikhuluma into yodwa abantu abayizilima ke labo ngoba umuntu ohlakaniphile uzokhumbula ukuthi kunomuntu ozothola ukuthi uyaqala ukubuka le episode le so lo muntu kumele simcela ukuthi siyacela naye ukuthi ukuze ezoba ingxenye yalomphakathi sicela shaya usubscribe button and siyacela futhi abantu bajoin i-membership izosisiza ekuthenini sikwazi ukuthi sihambele izingane ezikoleni sihambe siyokukhuza umkhuba le emuva ngoba manje sizama ukubreaka i-chain yokuthi siyabakhipha ngapha bayangena ngabo ngemuva siyabakhipha ngapha bayangena ngapha ngemuva so namhlanje sikuphathile nanga udadewethu okuyena ozosilandisa ngodaba lakhe la namhlanje awubingelele ekhaya ubatshela ukuthi ubani inkosazane sanibona igama lami ngubongeka ngowaNgamkhize kodwa ngikhulele kaNgubane emabovini kwaDolo ngiphuma eGreat Town kahle amabova ngaphansi kweGreat Town lapho ngikhulele khona kodwa uqala kwami ukuhlakanipha ngihlakaniphele eKranskop lapha eKranskop ngikhulele ayondawo eseduze nomaphumulo lezo indawo eseduze nawo amaphumulo ngoba kufike kube yiseKranskop kube ikwasiza abantu eSilver Stream bese kuba umaphumulo lezi indawo ngapha ibizwe ngeingisi zonke Great Town Kranskop yini ispoon noma yizona lento leyo lapha kucele amabhunu kunama plaza phana yebo khona umoba namahlathi owatela ugomu zonke izinto zikhona ngoba khona nenye firm ekuthiwa iMahanasi NTE iMahanasi yini iMahanasi angazi lapho kodwa sisebenzisa amaxolo bawanzi angazi chemical enjani eyakhiwa khona hayi cha indawo yabelungu ngempela makonjalo indawo yabelungu akufanele ngabe nizeThekwini for umsebenzi futhi ngabe nitoha ngakhona hayi kodwa phela ngoba ngitenzeka ukuthi singasebenzi khona kodwa siswami besebenza khona lapha kusho ukuthi kusebenza abantu baneskill abanjani abaneskill zakhona kumele ufundele into eqondana nakhona malungana nayo ukushoot angazi mina ngisebenza ngakhona okay ukhulelaphi mina ngiqala kwami ukuhlakanipha ngihlakaniphele eKranskop
eKranskop bengihlala nodadewabo kama uNkobo uThwasa bamazi ngoThwasa abaningi udumile yama udumile eKranskop udume ngani unenduku udume ngoThwasa unenduku manje Nguye nje wakubeka egozela ekhaya. Hayi ngasho isimuntu la. Uthandana noVusi bengihlala nabo ke. Yeah. Ufunda khona amabanga aphansi wafundele phi ubumfundo onjani esikoleni? Cha bengingakafundi bengisahlala nje naye usemncane. Bengicathi bengina 5 ngoba mina ngapha esikoleni kwathi isikhathi ukuthi ngingene. Awu Ngoba uma wami ngqo uma biological angimaze sengineminyaka u6 ukuthi uma nangi guys ngihlakaniphileke lapho ngiqala ukumazi ngazi ukuthi nango lapho ubehlala eKranskop ehlala kwenye indawo ekuthiwa ikamdulumbi kwaMdulumbi la kade sebenzela khona mama besebenza ngomoba kube genca umoba esebenza neStepfather sami sengane yakwethu ukugcina manje uma wane inkinga ukuthi ushawa uhlangothi ngaleso sikhathi bengifunda ugrade 2 eHlanzeni emafarm emabuvini bengifunda ugrade 2 na kwaphoqa ukuthi mina ngiyeke esikoleni ngizogada ingane kama uma ngigada ingane kamana ngihlale nayo ma Stepfather sami siqale sishawuma phambi kwami evele esenenkinga yohlangothi evele seshawa uhlangothi akhona nje le daily akathi uma uyaphuma eminyango shothi belo bexabana uma wathi uyaphuma khona ulayini eminyango lapha ekwendlu la sinika khona angithi uyaphuma bayaxabana ukuthi ubambelela ngendonga isisebenza uhlangothi olulodwa angazi ngiyashibilika kushuthi wathi ubambelela kulayini ulayini wawaphansi lokho azange ngiphathe kahle ngoba kwakuyinxa yaseStepfather sami iStepfather sami bekuunguse mina ngimaze ngokuthi unguse ngoba bengiseyingane bekuunguse ngihlala naye nobaba ke ubhuti wami omdala ubenakhuze ezongivakashela uyena umuntu ebengimazi osisibambe engakhona ukuxhumana nabo ngoba usisi wami ubesafunda kude hayi ngasekhaya kukhona ubhuti wami lengimlamayo yena ubengekaza kwazi ukumlalela lutho iStepfather sami ngoba besayingane yena 97 mina ngwa99 ubhuti wami bekuyena obekwazi ungisiza lo mdala sihlale naso lapha iStepfather sami ngalo daily uma ewephansi ebexabene besithi masipheka iStepfather sami besingafuni mina ngipheke bekupheka sona sithi masipheka sipheka amazambane esithathe notshwala basulo bezulu bufake khona la sibenza amanzi utshwala nophuthu agovuza kuthatha kubeke lapha ethi asidle yena kubehlezi sigayidile ngendaba yokudla nani kodwa nje into abe-wrong ngayo ukuthi ashawuma phambi kwami bengingathi ikona ukuthi ayikho into ebengizoyenza nami bengiyintombazane ekhona lento asakayenza manje wamshaya la embaleni ngebhuzu umawane embobo bamise esibhedlela ngalolo suku waqala wathi uma kekho angize ngizolala nabo benengane yena ubelala nengane mina ngilala noma njengoba uma esibhedlela wathi angize ngizolala naye ngoba uma akekho ngesikhathi ngilele phezulu ke ngithinta ngezansi anganqaba ngathi mina ngigaqima ngifuna ukuvuka wathi uzongishaya nami njengoma ngeke ngisho kuma walokho engiphatha ezama ukufaka into yakhe kumina lapho nganginimeka u6 wasukuma ethi uyophuma ngewindi ukuze uyothatha uvaseline ekitchen kanti uzothi uyaphuma uma
usezongena endlini angazi noma wayebona nokuthi mhlambe khona into angayenza ubaba kumina noma kwenzakalani ngoba esibhedlela weqa wangaphumelela uthi akwenza uma kodwa mangivuka ekseni ngamtshela ngokuthi uma wesaba ukuthi uzomshaya wathi uma angithuli kusho ukuthi wesafuna indlela yokuyotshela udade wami wathi uma ngithule uyazi ngizokwenza njani kanti ngeke size silale ngisho ukulala ntambama uzongibamba khona ekitchen Stepfather sami lesi ngesikhathi ngikhala kumama ethi angena aphenduka amqhubeka amshaye futhi until kuze kwahamba insuku kwafika ubhuti wami lo mdala ngase ngachazela yena wathi aseqe naye ngeqa naye ngasuka ku-Stepfather sami ngamshiya uma nengane ngesikhathi sosibethi bazama ukungibuyisela esikoleni uma kwamqinisa ukugula wabuya eTranscorp wazohlala emakhaya kwaphoqa ukuthi ahambe esibhedlela uma ehambe esibhedlela ulapho ngabuyela khona ke esikoleni futhi ngisayofunda ugrade 2 ngabuyela esikoleni ngaqhubeka ngafunda waphinda futhi walokhuzana wagula uma kwaphoqa ukuthi ngiyeke futhi esikoleni ngiyohlala naye eTranscorp la ubelokhu elandela khona le-Stepfather sami noma ngazi ukuthi uma besithandana phela abadala. Hey, okungenza ukuthi nokubanjwa uhlangothi kama wakho mhlawumbe istress ayisifakelwe lo baba lo. Ngoba lo baba wayehlezi ephuza njalo uma ehlezi lusana nomama balapha mhlamba imthanda ngazi kodwa nje ngaso sonke isikhathi uhlezi nje enenkinga yalo baba. Kodwa naye lapho lo baba ehlezi emhlupha uma emshaya uma kodwa yamlandela yena. So ifuthi isikole wagcina uphazamiseka kanjalo kuso. Angaphazamiseka esikoleni ngaleso sikhathi kodwa ngokushona kamana angathatha udadewabo ngiseThekwini ngenaye ethi ngimkade ngihambe khona ngoba kwasekuphakathi nonyaka wa 2008. Ngo-2009 ngaqala ngabuyela esikoleni ngafunda ke from 2009 wawufunda ugrade 2 2009 into yayizolo lesho uthi ungena usumdala wena sengine iminyaka u10 bengiyofunda ugrade 2 ukuyila ngaqala khona ukubuyela kahle esikoleni ngifunde ke until ngize ngifike la ngeke khona ka grade 8. Okay. Ngafunda ke yonke leminyaka from la kuze kufike ka grade 8 lapho obese ngiqala khona ngibanjwa istage. Yeah. Ngizosho ngibanjwa istage ngoba lapho uma ngithi ubese ngasekho. Yeah. Sengihlala nosisi wami nophakathi hayi umdala. Yeah. Ngihlala nosisi wami lapho usisi wami ehlezi engitshela mina usisi wami ubehlolwa. Uthulile. Ehlolwa. Yebo. Umntombi. Behamba umhlange. Yeah. Ubehlolwa ehlezi engikhuza ukuthi ukhona usisi wami omncane kithi uhlanganisile. Yeah. Naye bese stage yeqala kuyena umuntu engihamba naye usisi wami lo mdala kodwa engitshela ethi angimusu ukwenza izinto kanje until uhlanganisile aze anginikeza ifoni athi angikhulume nale number akhuluma ke nalo mfana sahlangana nje ngokade ungazani naye ngangazani naye ukuqala umkwazi ukumbona lo mfana wajump esikoleni wequthi ucingo eze ngaphakathi kumina. Yeah. Uma efika befike bememva kwama-cottage. Mangiphuma eklasini mina ngiya etoilet ngidlula ema-cottage. Emva kwama-cottage ngibona sengise etoilet. Ngifike ngime phambi kwetoilet ngibuke ngaseklasini. Mangibabuka ngiyabona naba angikhombise kusamethi na ngiyilo yomfishane ufundi ethi okay.
wasothi angihambe. Yini nawo usufuna indoda nawo. Awusushiselwa igazi. No, ukushuthi phela mfethu ngingathi ukushuthi kuyakwenzeka nje kodwa kwangisinto engangiyinaka mina ngoba ngangakazi. Kodwa ukuhamba kwesikhathi nami sengimazi ke lo mfundo hayi nami ngazibona ukuthi hayi ngumuntu kushuthi ngiyafeel. Kodwa ngangazi. Ngavuma-ke ngalokhuzana. Ngishezwa lokuthi phela ukuthi nawe wayibona ukuthi umuntu. Ngayibona ukuthi nami ngumuntu kushuthi nginayo imizwa ngaye lo mfana. Ngokuthi ukuthi wawuzizwa ukumthanda. Singiyamthanda phela. Yeah. Ngaqhubeka ke ngajola naye lo mfana lo ngisase primary kwathi ngivakashile eCranscope ngoba zonke into zami beziphelela lapha useqinisele usisi. Hey. Wayeqinisele usisi mangitshela ukuthi eCranscope la kuphela khona ujantshi. Emphela ndaba. Ikwa10. Hawu. Ikwa10. Wayeqinisile lapha kuboniswana lapho ukuthi mhlambe mina ngizothi mangikhuluma nawe ngithi mfethu ungakwenza ukuthi nokuthi la ngizothi nawe hamba oyizwela. eCranscope akuboniswana lapho. Akutshelwana. Ngoba usiswangitshela nje athi ngingalinge ngize ngenze izinto ezirong eCranscope akuboniswana. Ngagcina khona ujantshi. Angitshela ukuthi ingculazi uyithola khona yonke into yokuthola khona. Angitshela ukuthi ingculazi uyithola khona zonke izifo uzoyithola khona eCranscope kuhlangene yonke inhlobo yomuntu lapho. Ayikho inhlobo yomuntu engekho. Shuthi ngiqale-ke manje sengingena esitejini nginokuthi njalo ngoLwesihlanu mina ngiye-Kranscope ngiyovakashela usisi kodwa bengiya ngoba ngiyovakashela usisi ngoba ngithanda ukuhlala nengane yakhe. Yeah. Ngiyithathe ku-2 room ngiye nawo kaLushas la kuhlala khona umama ngifike ngihlale naye imini yonke ntambama ngiyibuyisela kumawayo nobabwayo. Yeah. Njalo nje kushuthi ngenye iday ngiwasha kumgqibelo ngiye egarage ngibizwe omunye ubhuti awuthi uDumsana waphumala uNtombi. Kodwa ngalelo langa wathi kumina usanele owakaZondo. Hawu. Yezwa mfethu. Undaba ezithi. Mbumbulu. Hawu. Mina ngingakholwa phela ngoba uthi usanele owakaZondo. Ngakholwa mina ngimaza kangazi nami ngamtshela igama lami. Yeah. Wathatha inamba wahamba. Like kushuthi ngase ngisile nami mangikhuluma nalo bhuti ngichaza ivoice. Ngimagine ngengqondo nje. Uzakhele ithobo ebaziweyo. Uvela uzakhele ithobo. Ngisezulwini encane esho ukuthi hawu. Kungenxa yestage ke mfethu ngoba kanti umuntu wakhona uganiwe cabanga. Ufeleba. Udlala ufeleba. Lapho uganiwe lo bhuti lo naye futhi into akayijabulelayo ujabulela ukuthi mina ngithi mangikhuluma naye makufone yena sikhuluma size siqede masiqeda ekuyoze kufone yena futhi yabo angicall back angifone angenzi lutho awuzuchitha muzi mawunjalo angibhale ngisho message yabo uyaxakeka uma ngikhuluma ukuthi leso sikhathi ngizobona ngemessage yakhe ngizokhuluma naye ngama message usuwazi mina ukuthi ugane unkabi lo wangitshela ukuthi namaye yakubo ngingamfoneli ngingambhali message ngoba ukuthi ngisayingane mina ngizange ngize ngirealize ukuthi kushiswa yini lokho ngakholwa nje Abhuti wangifundisa uthando waqeda futhi wangaphindwa waqeda yena futhi. Wayeseshone phansi umfundo. Owugugumba naye. Owakwenza wayibona uyintombi. Ufunda ngithi la ngaqala khona ukumjolela nalo bhuti ngithi wangifundisa uthando. Ngamjolela ngaqeda ngamala ufundo. Awungadoda phuwa mfundo. Ngamala ufundo. Lo bhuti lo wasala yedwa. Nje seliyedwa izinto engizenza imvuka lapho. Wawenzani? Sifuna ukuzazi sungumphakathi. Awenza amafilimu? Nothi sengenza amafilimu phela ngithi mina enjoy life. Yonke into ngiyibona. Wayenamasente. Lo bhuti lo angangithi
uma kuyi-Valentine angithengele izinto kodwa engangikhombisi kanje life waye mhlambe ethenge lezo zinto ezincane angibize thangize mangimtshela ukuthi mina angeke ngize ngikwazi ukuthi ngifinyelele lapho mhlambe ngizohike from ngasekhaya until edrobheni ngikusaqhubeka ukuthi ngifike ethi uzoyifaka imali ngithi okay ngivume uvela ubona ukuthi izulu phela leli nje wayengenzela yonke into yena engangidinga ngaleso sikhathi ngoba ngangisimngaka kodwa nje mase ngikurealize manje ngisho ukuthi ngabe ngangenzani manje ngokubuka kwakho between umfundo naleli wesheweshe leli ubani umuntu wayekuthanda ngempela uma ubeka imali eceleni umuntu wayengithanda ngempela umfundo mfethu so kuwe kwenzekani ngelinye ilanga uhlezi uyisole ukuthi yena ilapha engashayisa khona ihlezi ngiyisola mina ngabheda mfethu from ekuqaleni nje ngiqala ngo-2014 ngabheda kakhulu ngoba ngangithandana nomfundo umfundo right nginankinga sithandana kahle wasuka-ke impeni kwafika angicela uliphinde lelo gama wasukani ngasuka impeni nje yokudala awumanake mana la awucela babukela abakhawuthi yini impeni abayazi phela abayazi ngiyakutshela mana ngicela uyabachazela okay impene isifo esiphatha umuntu wesifazane ngaphansi enkomeni esenza ihlezi luma njalo engathi engayocansini okuthi ngaphatha impene nje ngoba ngangithanda nomfundo mina ayikoqhamuka ubhibhi umnganakhe wangithatha ethi siyophuza sihamba lapho siyophuza nabe-40 esiphuze kube right mase kufanele sibuye sithi singenhlakazondi ubhibhi ethi mina ngiye ekhaya ngihambe naye ngiye kubo sengihamba nobhibhi manje ngihambe nobhibhi ngidake mangiphapha ekuseni hayibo ngivuka bobhibhi yibo angiphelezele ekuseni ubhibhi ngihambe ngiyikhaya kwathi kwaphela mhlambe u3 months ubhibhi ngingamboni asithandani vele naye kwaba nje lokho kwempene nje so kwathi mhlambe ngaku-2016 ekufika ufana ekhaya bedasensanguwe kamalozi lapho sengihlala kamalozi ngisahlala ekhaya ngoba nje sengiyajola manje sengihamba ngilala ama-out kamalozi vele nje uyayibhubhudla futhi wami lapho nje ngitshela ethi hayi ngeke lapho ngase ngihlala nobhuti wami soba u2 ekhaya sengingasekho umuntu omdala uyiphethe manje phoqo ukuthi mina ama ngibuye esikoleni ngizophetha ubhuti wami nangingakwenzi lokho ngibuye esikoleni ngalokho ngiyadlula siyokhruva nosisi bami kodwa la agcina khona sengiqala iy'nkinga ilapho engike ngithi omunye umuntu angimfise mhlambe ehlekelwe lesehlo sangehlela kodwa-ke ukushawa amadlozi ngoba ngangingabalaleli ngithi ngangisaphethe ukuthi mina ngimina ngifuna ukuphila impilo yabo ngingacabanga ukuthi kusasa kuzokwenzakalani nanokuthi uma uyingane usuke ungazi kusasa kuzokwenzakalani usuke ungacabangi nje ukuthi kuzokwenzakalani usuke wenza nje wena ngoba uthi uya-enjoy yabo ngoba mina bengingafuni ukuthi mhlambe kuphela isonto ngiyila eThekwini la eThekwini mhlambe ngifika lo 2 days nakhona la eThekwini mina ngiyafika ngisuka ngasekhaya ngithi mangifika la ngigibele ngiye elokhuzaneni eMawoti mangifika eMawoti ngiya komunye ufantuphilani wakaNdwandwe ngiyakuyena mhlambe ngihlala 2 days naye ngisuke ngigibele sengiyasuka la ngeGoli uGoli uDomsani lo yabuti
Mana ngicela ukubuza ke ngesikhathi lokhu bashintsha abafana usuka kulo bebengezwana ukuthi hayi man igeja kade lisensemini ubuwenza ngani ngizothini akufani fethu uma umuntu uhlala naye noma umuntu ongahlali naye yabo mina ngazi ukuthi ngidalwe kanjani ngidalwe kodwa kanje ngesikhathi ngikwenza lokho ngikwenze ukuthi ngibe up and down nami ngingabe straight kuyena angithi ekuqaleni kufenga straight kuyena ngashiya umfundo ngashiya yonke into ade ngisafunda nga straight ngodumisana ngabona ukuthi okushuthi yena udlala ngami yabo nami lapho sengingena istage nje la igazi lami bese shisa khona ngempela nami sengiyibona ukuthi hayi shuthi ngirong mangitshelwa nomuntu oyedwa kosa ngijoleni nje nabo nami kwayela ngikhuvela khona ukuyila yena isethu ubuyisa umqondo yabona ukuthi mina kushuthi ngistraight kanti wena usugaxele kanti mina futhi sengisukileke engqondweni yakhe ngoba phela ngiyabona nami udlala ngami yabo ngamshiya ngesikhathi ngiqala ke ngishiya umfundo ngikufocusa kuyena wayengafocusile ngithi kumina nami ngisafocusile kuyena usefocuse kumina ekuyila kwaqala khona kwa-mixed up zonke izinto zami nje luyabhudula angazi noma wayewusathanezima empilweni yami noma kwakutheni kodwa nje ukuhlangana kwami naye impilo yayiba mnandi mfethu yabo ekuhlula noma ngithi angisamfuni la kwahlukana khona ikhanda nesinqa ilangange nakhona ema-drugsini yabo ukuhlukana nje kwami naye kwabe ngazi mhlambe kukhona into ephumayo kumina ngisala ngibalula yabo ngokuhlukana kwami naye kwanjalo uma ngithe angisamfuni ngikhuluma naye efonini athi kumina ngakamtsheli mina ngisazomtshela ufuna ukuthi sibonane and futhi uma ngike ngambona futhi kwakuvele kuphele konke ukuthi ngithe angisamfuni yini umuhle nembhedeni unjani embhedeni angithi kona lokho mfethu ngoba nje yabo mfethu udumbayo uphundla uphungwa ngempela islanda Facebook islanda mude phofu right kodwa nje bethi into ayisenza ungena kanjani ke idakamizweni na uphela umongo wendaba manje kushuthi ngesikhathi ngihlukana naye baby lokho ejwayele ukungibiza ngephara mina ubhutwana bekubiza ngephara ungakabhemi kanti ibona abantu abalokho abathela isiqalekiso phezu kwakho ngisayibhemela insango nje nakhona ukuthi ngize ngibheme insango mina ngaqala ukwazi ukufasa ugwayi ngina 5 years yini indaba benginokufasela umasi nobhutwami uma ubebhema imboza bengobhema uluzi engabhemi nje lutho bhemi imboza kuphela ngoba ngisho nensango bengibhema uma ekushuthi lezi zinto kwenzeka nje yonke leminyaka ngiloko ngiyakusiswami shuthi kufike enye intombazane ekuthiwa ulindiwe uma ifika ulindiwe eCranscope nginokuthatha ingane kasisi ngiyanaye kuyena ngiyithathe ekuseni ngizohlala nayo mina emini mase kufika ulindiwe angisakwenzi lokho ulindiwe angazi noma babejulana noma bengane kasisi noma wenzakani ngokuthi mina ngangimncane okunolindiwe ungaboni yabo kwakwenzeka izinto phambi kwami mfethu yabo kodwa mina ngingaqondanisi njengosisi esekuqondanisa yena ukuthi njalo ekuseni ulindiwe ubefika naye ihontshosi njalo ekuseni ubefika nayo futhi ngampela yini ihontshosi ubaba enganasisi ubesebenza kahontshosi number wesitolo manje kufika ulindiwe efike nama-chips asehontshosi efike noshwama nje efike nezinto ezimnandi mina ngeke ngakuthathi ngikufaka phansi umqamelo uma yethu ulindiwe angenze njalo ethi ngilala naye ekameleni ethi angikuthathe kufaka phansi umqamelo
ngikufake ebuya ngishona namafoni uLindiwe lapho uLindiwe kanti ubeyijolela nje ethandana noAli obe umngane webaba enganasisi bese kuzoba ephinde ethanda nenganasisi ethanda noMofati nje ethola nabo bebaningi uMofati kodwa bekuyena straight kodwa uMofati beganiwe futhi ngakho bethanda umnawo ma tata wama bethanda uLindiwe enza nje izinto wethu okwathi la kwaqhuma khona istory ila kwathi kulesihlanu ngesikhathi mina ngibuya kaSiyabonga uSiyabonga ubani futhi manje isitolo sase Kransco ngisengetshethe omunye umfana ngesikhathi ngibuya esitolo sase Kransco kaSiyabonga esikhona kuqhamuke omunye umfana ekuthiwa uSitho wasentonjambili uSitho ngiyamazi nje ngokuthi ubebhemtsango kaJeqe maye eqhamuka uSitho ethi mina asambe ngisophuza uLesihlanu yabo uyisiguruvana umdala wakho bengithanda utshwala into bengiyithanda engasho ukuthi yona into engayi-enjoy nje utshwala kodwa bagcina bungiflobhisa ngoba ngagcina ngimitha ngendlela engayiqondi okay siqhubeke lapha kuyakuthatha-ke namhlanje Friday asithatha uSitho ngifike ngimtshela uLindiwe ukuthi abathi uSitho asihambeni kanje avuma uLindiwe sihambe ngempela sithi masihamba sithi masifika lapha kaSitho uLindiwe kusho akhombole emuva yena mina ngesikhathi ngihambisa ingane kasisi ngimbonile usisi nje ukuthi usezofika ngoba ingane ngangihlala nobaba wayo ngale usisehla kulomgaqo ongemuva kwasepolice station kodwa siye endaweni eyodwa uma sifika lapha ngifike mina ngimbonile ngithi usisi uLindiwe akambonanga ukuthi usekhona mase sikaSitho akhumbule emuva kusho ukuthi uLindiwe athathe ifoni yoSitho afonele inamba yababa wengane kasisi uzothi usisi ukhona lapho lelo gama lelo since ngalizwa aliphume engqondweni yami ngoba usisi into yangiphasa kabuhlungu kuze kube namhlanje akakaze athola iqiniso kahle ukuthi ubani obethandana nobaba wengane yakhe yena uzwa uLindiwe ethi ukhona nosisi uyitshela ukuthi mina angithi ngikhuluma nefoni silele kanje uzozwa ukuthi lo muntu uthini ngesikhathi esho njalo kusho ukuthi mina uLindiwe wayiphusha ifoni eyiletha kumina ethi nayi ifoni ifuna ukukhuluma nawe ngesikhathi ethi usisi ulokhu uthi ukhona nosisi ungazongidakelwa wena uzongibuza kushafu ngifonelelana ushafu yabo ngesikhathi kufika lokho endlebeni yami ngiyabuza ukuthi ngithe mina upho usisi nini ngithi mina Lindiwe ufonele athi uLindiwe usisi mangibuka inamba mina ngiyibona ukuthi yabo benganasisi ngiyidrop ifoni ekseni usisi kusho ukuthi uselokhu efona-ke sefuna ukwazi ekseni mina ngithunywa uNdeve ethi angiyomodela ngithi uma ngiyomodela ngihlangane ne-stepmother sami singinikeza imali sithi angigibele ngihambe lapha eKransco ngoba usisi ucasukile ufuna ukungigwaza uthi ngithandana nobaba wengane yakhe ngiqale-ke manje ngibe nenkinga futhi uma ngiyazi adlale ngami uyasho ukuthi usisi udinwe kakhulu angigibele ngihambe ngifike ngimtshela uLindiwe ngithi uyabona into osuyenzile isekanje kanje kahle kwenzakalani uLindiwe angafuni ukungitshela avela athini athi asithathe imali lekade kuthiwa ngiyo-oda ngayo angihambe asihambe naye siye enkandla angazi umuntu mina uyena owazi abantu angihambe naye siye enkandla masifike enkandla sihlale futhi kwaba u6 months ngingaya ekhaya ngingazi ukuthi ngizothi uma ngizoqala ngithini ngizongena nje ngithini ukuthi ngiphumaphi kwenzakalani yini ekubalekisa mayukuthi into awuyazi nje ngangaba nakho ukuthi ngizothini lapho sengiqala ukukhula ngithi lapho nestage siyaphela mina ingqondo siyabuya manje ucabanga ukuthi sober mind ukuthi kahle yonke lento ebiyenzeka bekwenzakalani yabo ngiqale manje ngisuke enkandla
la ulindiwe kade sengigibhithisa khona nomunye ubhuti. Wafika wathola indoda nakhona? Unjani esiliseni uyashesha? Eshuthi ukuthi endaweni mina mangingayazi indawo. Indlela abangitshela ngayo bathi ukuze uyazi indawo umele uthole umuntu ozothandana naye. Kodwa manje ungathandani nabantu abaningi. Ngibuze ukuthi kuze ngizolokhuzana ngizokwazi indawo kumele ngithandane nomuntu. Ngoba ngiyona ndlela enga-understandanga ngayo. Ngoba mase ngithandana nalowo muntu ekuyadependa ukuthi umuntu onjani. Mawukuthi futhi mina bengikwazi ukuthi ngibone ukuthi hayi ke la angeke ngize ngikwazi ukuphila kule ndawo njenganakhona eshow. Angeke ngize ngikwazi ukuphila endaweni lapha kwavuma ngisho umama wakhona ethi angihlale khona. Yabo. Inkinga okuyini? Kwakuyikona ukuthi umfana khona ngingamthandi. Wawusuthandana nomfana wakhona futhi? Uyena nje lo ebengihlala naye lapha ya. Ulindiwe akayethi angiyokipita naye. Lapho makumele sihambe siye kama wakhe kukude mfethu kukude. Masuka lahlala khona nalo mfana siya kama wakhe. Lapho wakhe uyavuma asithandane akanankinga. Usengibiza nangomakoti wakhona. Lindiwe naye ehlala naye kubo kwalo wakhe naye. Kodwa Lindiwe futhi kade uhamba ukephi? Ebuye ehamba ulindiwe eyeshow. Bese nami ngimtshela ngithi ngifuna nami ukuye eshow nawe. Yeah. Athi na okay asizohamba. Sahamba naye sayeshow masifike eshow safe sahlala kama umphethi. Udadewabo okabhuti wami omncane. Ulindiwe ngize ngimazi vele kwakumele ngimazi ngomphethi. Mangihlala komphethi lapho ke hayi ofethu lapha ya uma uphuma uye edrobheni. Yeah. Kumele ubuye noplastic. Yeah. Njengoba ngikutshela nje yonke lento engikutshela yona akekho umuntu obethi hamba uthenga isinkwa kumele kucabange mina ukuthi ngizodlana. Khona lapho eshow osukhona. Kukho konke lokho ebengikukhuluma. Izinto ebezenzeka akekho umuntu obenginaka ngaphandle ukuthi ngizothandana nalomfana lo mfana ukuze angiprovide mina. Ngoba naye uDomsane owaye ngiprovide nje into ayenza ukuthi imthandise nobhuti wami ubekwazi ukubuya siza ubhuti wami eshoda ngemali esikoleni noma unjani esikoleni ngoba ngaze ngakhetha ukuthi esikoleni ngiyeke ngesikhathi ngihlala eCranscop. Ngihlala eCranscop osisibe bethi angihambe ngesikoleni. Mina mangithi ngiyabheka kusanda ukushona ingane yami. At the same time sengifunde nokubhema ugwayi. Lapho ngathi ngivuka ekseni ikhanda libhlungu. Angibhemi lutho, angibhemi ugwayi, angibhemi lutho. Kodwa manje ikhanda lo libhlungu mangihamba ngiyohlala noma lo mntugu bayabhema ngisibona. Uyashunqa intutho la endlini. Cha ikhanda liphela. Mangike ngahlala noma umphethi liphinde libe buhlungu. Ngize ngithi uMaNtuthu ngisacela ngibhemise. Yeah. Athi uyabhema ngithi mina ngizofunda yini namhlanje. Sathi insango ngibheme. Ngibhemisa ngibe right. Qhubeke lo ngibhemisa. Ola kwamosha khona izinto ngokuthi ngithandane nomuntu mfana uThusiya. Yeah. eCranscop. Wasesitolo. Usiyana ngithi mina bengithandana nomuntu ukuze angiprovide ngoba ubengifakela imali uDumsane benjalo ngimanga ngimtshela ukuthi nginkinga kanje ubengiphi imali. Yeah. Ekahle kahle ngasho ngithi ubefana neBlesser ngini. Yeah. Yabo. Maye nginikezile imali mina ngithatha imali nginikeze uSiya. Usiya umfana lo uthandana naye. Lo ngangithandana ngihlala naye la. Ngithi ngisacela athenge ilento le insango. Athena angihambe ngiyokwenziwa shdown mina endlini yoma
la behlala khona bebehlala enzansi osiyami sinoma sihlala phezulu kodwa indawo eyodwa yeah yabo mangihamba ngiyokwenza i-wash down phezulu basale bona abafase ngiwafice vele ase-right amalady yeah njalo letha ngiyawo uma ngishaya ngilale yabo ngishaya ngilale yolalo yaluma indlebe yini ecicilana uneyinkinga ecica kumele ngi-5 esile eyilendlebe mana yazi sinenkinga sinawo njengamanje isikhathi njengamanje siphelile kanti isiqu sendaba sakasitholi indlela waqala ngayo uma ukugcina ungene ezidakamizweni xa imini ukugcina ungene ekudayiseni ngomzimba inkinga ohlangabezane nazo ngaphansi kokudayisa ngomzimba ucishe ufe ubulawa abantu naye indoda wara yibo zonke lezo zinto lezo njengoba ayikuphelile njengamanje isikhathi shuthi into esingayenza kusasa uphathi kubalekile ukuthi sizowenza ukuze sizoqhubeka lapha cha ngiqinisile isikhathi asisekho khona i-gadget engisebenzisayo ikwazi ukuthi sinikeze u40 minutes njengamanje siku40 minutes 59 seconds shuthi kuphelile kahle engingakusho nje kubantu if ever kunembuzo onayo ngosisi ngiyacela uyidrop kwi-comment box njengamanje ukuze ezothi mayefika la esezokwenza upart 2 ngimhlabe ngaleyo mbuzo uzobe sezosixoxela ngifuna mayefika ayiqale nje la engena khona ewungeni egcine sengena edayisa ngomzimba ngoba udaba kasisi siyaleza ukuthi ukukhula kwayo usisi ekhule izinto zingekho kahle ekhaya okwamholela ekutheni ukuze kwazi ukuthi aphile noma alaledlile ube isiza ukuthi egcine ethandane nomuntu uqhuma khona futhi ohambe kwagcina kona impilo yakhe iyona into esosifuna umuntu mayefikela indlela akhule ngayo iyona esuke izosinikeza isitshengisa nomqondo ukuthi nansi into eyenza ukuthi umuntu agcine wele idakamizweni so bafowethu nanibodadewethu mawusukwazile ukuthi ubuke lo mbukiso weze wafika la ukhona njengamanje siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell siyacela abantu bejoin i-membership ukuze sizokwazi ukuthi nathi sisize osisi so mawubuya gcwala kumele ubuye uphathele abantu ukuthi ufisa bakusize ngani sizoqedela nale ndaba bese singakwazanga ukuthi siqedele this is part 1 upart 2 siyeza naye mina njengoprofessor sengicenga